Nginibingelela nonke ababukeli be-Blaqlife TV namukela uhlelo esilubiza ngokuthi sikhipha iy'mfihlo. Igama lami nginguStufuza la ngamandla ezulu. Namhlanje ngivakashele ubhuti uzongichazela kabanzi ukuthi why azile la ekhaya namhlanje. Sawubona. Sawubona njani sese? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngokokusuka ngisuka Embazwane ngokokusuka. Eh? Embazwane. Okay. Uze ngani la ekhaya namhlanje? La ekhaya namhlanje ka-Blaqlife TV ngize ngokomthetho ngizoconfessa la ngoba kunento engidla ngaphakathi ngomthetho. Kushuthi kahle kahle mina ngumuntu oyi-lecturer e-university lapha. So into eyenzeka ukuthi like unkosikazi akasabathola abantwana unkosikazi. Manje ngihambile ngayobuza kumuntu obonayo, umuntu wesiZulu manje wangitshela inkinga yami ukuthi yini inkinga yami unkosikazi sengakwazi ukuthola abantwana. So into engilethe la ngizoconfessa, ngizobika isitori sami ngomthetho. Akasazali noma akazali? Akazali qobo unkosikazi ngomthetho, akazali qobo. Ashuthi nje awunamntwana? Hayi cha, anginawo umntwana ngomthetho. Oh, okay. So nesikhathi singakanani nonke? Isikhathi sino 7 years sindawonye ngomthetho. Isikhathi singakanani emshadweni? Emshadweni sino 4 years emshadweni. Okay, sinjani isimo ekhaya? Isimo se-right ekhaya, yonke into e-right ukuthi phela-ke nabantu abasibhekile abadala nabo bake belindele ukuthi nami ngibe nabazukulu, abantu abazogijima egcekeni. And-ke ngoba like asibona abantu abaney'nkinga financial ngoba nawo unkosikazi uyasebenza. Inkinga nje ukuthi abantwana-ke and lesi simo sabantwana sengiyabona ukuthi hhayi le mali le sisebenzayo izodliwa obani ngomthetho. So kubalulekile ukuthi nami ngiyeba abantwana-ke. So le story sabantwana-ke isona lesi sesigcina sesingiletha la ngomthetho. Kanti kwenzakalani ngabantwana? Indaba yami nabantwana kushuthi indaba ende ngomthetho kodwa ngizozama ukuyichaza ngiyenze ngibe mfishane ngomthetho. Into eyenzeka ngoba nguthisha lapha e-university kushuthi manje like amantombazane maningi and nami ngathi ngifika into yaqala kancane libeqala kancane yagcina seyenzeka sebaningi. So kahle kahle mina benguthisha ngingakayitholi inkinga yami ukuthi ikuphi abantwana. So bengiwuthisha obekade elala nama-student. Mengilala nama-student bengiwafakela ama-marks ama-student ukuze aphase. And bengenza sure ukuthi mawungichaza and uyahlala eklasini lami until uzonginikela into engiyifunayo. So nje lento igcine seyilidele sekuthenini kwaba khona umntwana engigcina sengimkhuleliswa ngokomthetho. Mengimkhuleliswa ngomthetho kanti nami ngalezo khathi ngangiqeda kushada ngiyabona ukuthi umshado wami ngeke uzophelela emoyeni ngomthetho. Ngangeke ngikwazi ukubika unkosikazi. So ngingakwazi ukubika unkosikazi ngaconvince ingane le engangiyimithisile ngokomthetho ukuthi ikhiphe isisu ngokomthetho. So yena umntwana wayengafuni ngoba wayengazi lutho ngesimo sokuthi-ke mina I have power yabo nokuba nemali yonke into iyakwazi ukwenzeka. Ngalibe ngimhlohla ngamthembisa nemali ukuthi ngizomnikeza isamba semali akasikhiphe lesi sisu le. Only to find out ukuthi lento isiyabuya kumina ekugcineni. Mase isibuya kumina isiyangi-affecta ngoba kahle kahle ngithe ngile lapha kumuntu ade ebona wangitshela ukuthi lo mntwana loya engathi leya ngane akayikhiphe uyena ovimbele ezinye iy'ngane ukuthi zibe khona ngoba ngaso sonke unkosikazi noma ebambile esiswini kuyenzeka thola ukuthi uba ne-miscarriage. Qala kuyikugula okuncane umbone sephuma igazi mengithi ngihambise esibhedlela bese ba ne-miscarriage. So sunesikhathi singakanani uqale lento le yokulala nabafundi? Sekunyaka ngomthetho unyaka wesi-10 lona ngomthetho ngise-university and selokhu ngafika yaqala kancane nje. Unyaka wami wokuqala amantombazane memaningi kwi-environment yakho and uthisha ngafika ngisamncane ngomthetho and nami ngisayibhayizela impilo ngingakayiboni ukuthi iyaphi. So ngaqala lapho-ke ngalala namantombazane until kuze kube last year ngoDisemba 2023 ngaqala ngayisukumela lento ngoba i-miscarriage yakhe yesibili ibe ngoDisemba mhla ka-5.
ngomthetho. Ngabona ukuthi ngoba sekuyingane yesithathu le ehambayo ngase ngisukumela-ke le nto. So into engilethela ngomthetho ukuthi ngifuna umuntu ozongisiza ngomthetho ngikhonfese ngunkosikazi wami ngoba kunzima nesimo nje endlini even though izinto zi-right kodwa le nto yokuthi akanabo abantwana ngesimo sami ngomthetho kanti mina okumele ekhulume iqiniso sengiyabona ukuthi cha mhlambe mangiza la ngizosizakala thizeni. Uwumuntu kanjani yena unkosikazi wakho? Yena uwumuntu onomoya ophansi yena ngoba uya-understand nje akanankinga yena ngomthetho kuwukuthi ngiyazi ukuthi le nto le noma ngimtshela izomphatha kabi izomhetha kakhulu into angeke aze ayi-expect kumina ngoba futhi like mina ngumuntu noma ezenza izinto ngiyazama ukuwakhava ama-tracks ami ngoba akakaze angibambe ngokomthetho nje ukuthi mhlambe kube khona into engimfebela ngayo noma yini ukuthi bengizenza izinto zami bengifihla futhi mina ngulo muntu lo okwaziyo ukubuyela ekhaya enze ngathi yonke into nje inormal even though ngaphandle ngazi ukuthi ngenzani kodwa uma ngifika endlini ngiyakwazi ukumjabulisa naye ngayo yonke indlela. Izinto zakho usazenza namanje? Izinto zami njengani mhlawumbe? Lezo ezokuganga eceleni? Ever since ngithole le nkinga kusho ukuthi ukugcina kwami ngomthetho kube uNovember ngomthetho bese vala iy'kole so kube khona umntwana oyedwa bengimdinga-ke eklasini until saze savumelana-ke salala-ke naye kwawukuthi uyena umuntu wokugcina kahle kahle ngigcina ukuyenza le nto ngoNovember ngomthetho le nto leyo. So ngagcina ngoNovember, ngoDisemba vele unkosikazi ubekhululelwe and ucansi bese singasalenzi kakhulu. Ngayenza le nto nentombazane ngoNovember, sathi sesiqedile ukuyenza ngoNovember nakho-ke ngomhla ka-5 Disemba waba ne-miscarriage. Ngabona ukuthi angiyisukumele le nto ngoba sesiside isikhathi. So ngithe mengisukumela le nto-ke ngathola-ke ukuthi hhayi inkinga yami yizo lezi ngane le ngane engalala nayo ngayikhiphisa isisu. Kushuthi nje kahle kahle related yonke le nto ekugangeni kwami ngomthetho ngoba ukuba ngilali nalezi ngane e-university ngaba sikho la sikhona. Kahle kahle u-addicted kubantu besifazane noma u-addicted ecansini noma uyigangele nje? Ngi-addicted ocansini ngingasho kanjalo ngi-addicted ocansini. Nabo abantu besifazane nje nabo ngibuye ngibe nako ukubathanda nanokuthi iy'ngane lapha khona iy'ngane uma une-power like abantu bayakulalela benza yonke into oyifisayo ngesikhathi osifisayo. So kuyenzeka thola ukuthi nje kuba namehlo aqondanayo nomfundi ngibone ukuthi hhayi mhlambe we can do something mina naye. Then-ke lapho-ke soqala siba nama-interactions then ngilibe ngizama-ke nami ngikuthengele izinto ngikuluthe until-ke uzokwazi ukwenza le nto engiyenzayo. And-ke futhi okunye-ke futhi enye into ngiyazi ukuthi uma kuwukuthi awunginiki le nto engiyifunayo ngizokwazi ukukubamba ngama-marks ngokomthetho. So uma ngikubambe ngama-marks uzobuya uzongincenga bese uzokwazi ukungenzela yonke into engiyifunayo. So njengoba uy'qede kangaka iy'ngane esikolweni azihlezi phela zilinde wena zona azikho single, I'm sure zinabantu bazo noma zinabantu nabo abalala nabo emaceleni. Awusabeli nje unkosikazi wakho ukuthi uzobuya kule gangeni nemoya ehlukahlukene lokhu uyithatha la gangeni uphinde uzoyinamathisela kuyena? Hhayi njengomuntu oshadile mina ngenza sure ukuthi uma ngisaqala ukuhlangana nomuntu like ngingakamazi ukuthi uwumuntu kanjani senze i-protected sex. Then mese sengiqala ukuthi sesiyenza mhlambe noma okwesibili-ke sesithe ukuhlala sikhuluma ila sengiyenza khona sikhuni-ke emveni kwalokho asibe sisayisebenzisa-ke ikhondomu. And-ke nanokuthi-ke futhi-ke as umfundi njengomuntu oshadile ngiyakunikeza imali yokuthi uthenge ama-morning after pill. Then kusuke sekukuwena ukuthi wena uzowathenga ngani ama-morning after pill noma uzoyithatha uyidle imali ngoba naye lo wamitha before ngangimnikile imali yama-morning after pill. Kushuthi yena akayithathanga wayisebenzisa ngendlela e-right. So wayisebenzisa ngendlela e-wrong ingakho sagcina sesibanga indaba yokuthi asikhiphe isisu and kwase ku-late ngoba like le nto ibiyenzeka like mhlambe bese kuno-4 months ngajike futhi ngamphoqa ngenkani ngaze ngamnika impela imali engango-20,000 ukuthi asikhiphe lesi sisu kwayima evuma-ke ngempela wangaba nankinga. So kahle kahle mase ngibuze nje njengoba uthi u-addicted ecansini ngoba u-financially stable why ungathathi isithembu?
Ukuthi into ebengingakaze ngikhulume nonkosikazi leyo and uthando lwethu sasiba uthusi ukuqala. So umuntu uma usuzomjikela esikhaleni uthi ufuna isithembu, into eyayingekho ema-plans-ini ethu, kuye kube into enzima ngomthetho. Nawe njengondoda ubukeka njengomuntu ongayithembisi ongayigcini iy'thembiso. Sike simzame angazi but njengoba uchaza ukuthi ngoDisemba usanda kulahlekelwa umntwana and I'm sure akakahili. uDisemba kade ula nje kungesikhathi singanani because manje uMarch. I'm sure akakadluli nasenhlizweni nasemqondweni ngokwenzeka kungeve kuthiwa bekuwukuqala futhi. So angazi ukuthi uzokuthatha kanjani but nanoma yini ngabe kuthiwa ucabanga ukuyenza noma indlela ayamukela ngayo lento ozomtshela yona ngikufisela enhlanhla. Cela izame ukumthinta. Ngiyabonga kakhulu bandla. Hello? Hello? Hello, Yebo sis, kunjani? ngiyafika kanjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSifuzo Dlangamandla eZulu from Blaqlife TV. Okay. Ngihleli nomnyeni wakho lana. Ufisa ukukhulumisana nawe. Bengicela ukuthi nje umuphe udlebe umlalelo. Alright, ayinenkinga. Nkosikazi, Yebo, kanjani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngixolise bandla ukufona sengifona nabantu abakwi-TV bandla. Ukuthi kunodaba nje oluncane bengifisa sikhulume ngalo bandla. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe usikwi-space esi-right sokuthi sikhulume bandla. Hayi, singakhuluma, ayinenkinga. Hhayi, ayikho inkinga bandla. Before ngiqale ngikhulume nje into engizoyisho nkosikazi ukuthi ngiyaxolisa kakhulu. Kuko konke bengikwenza bengazi ukuthi kuzosiledela la sifike khona nkosi yami. Bengifisa nje ukuthi nje I am sorry. Please find it in your heart to forgive me bandla. Ngingenza noma yini to make it up to you bandla. Ukulungisa amaphutha nje nkosi yami ngaba into enkulu kabi kumina nkosi yami. Vele sonke sabantu sinamaphutha. So nje nami ngifundile emaphutheni ami. Iy'ndaba engiza nazo namhlanje zibuhlungu kakhulu nkosikazi. Nje angazi nokuthi ngayiqala ngaphi kodwa usisi lawa ku-Blaqlife TV ibona abangiphe ithuba lokuthi ngikufonele ukuze ngizokwazi ukuconfess amacala ami kuwena. Usakhona kodwa usangilalela? Ngikulalele. No bandla. Into engilethele la ngomthetho ukuthi kahle kahle ngifuna ukuconfessa nkosikazi ukuthi kahle kahle yimina oyimbangela yokuthi ungabatholi abantwana. Nje le ngane le yokugcina le owaba ne-miscarriage yayo ngomhla 5 December ngomthetho. Kahle kahle into eyenzeka kusho ukuthi wathi usube ne-miscarriage ngahamba ngayobona umuntu ohlolayo and ngangisaba mhlambe ukuhamba nawe. Ngangiyitshela mhlambe inkinga yabo inkinga ngifuna ngiyisukumele mina ngiyingedwa. So nga-decide ukuthi ngingakuthathi. So uhambo lami ngahamba ngayobona umuntu ohlolayo lapha. Ukhona lo bhuti lo ohlala lapha le phezulu ngasekhaya bathi uMhlaba. Ngiyacabanga ukuthi uyamazi. Ngiyabona kaMhlaba. Ya, ngiye kuyena kuMhlaba lo nyanga. So uMhlaba ufike wangitshela ukuthi kahle kahle njengoba ungayitholi ingane wena usunama-miscarriage awu-3, imini imbangela yokuthi ungayitholi ingane. Kusho ukuthi njengoba ngifundisa lapha e-university kahle kahle ukuganga kwami into ade ngiyenza ngilale ney'ngane zesikole. So khona ingane engalala nayo esikole ngayiphoqa ukuthi ihambe iyokwenza i-miscarriage and lento le yenzeka sasesishadile like awuphelanga u-2 years. Ngonyaka wesibili sishadile mina nawe. Ngabona ukuthi umshado wethu usaphansi kakhulu. So manje mangifika ney'ndaba ezimbi ukuthi ngiyafundisa e-university sengimithisile futhi wena uzongibheka kanjani. Kwayona i-university mabethola ukuthi ngimithisile kwakuyoba ukuphela komsebenzi wami. Kwakuyoba ukuphela futhi kokubeka isinkwa sami ekhaya. So ngayigcina lezi iy'mfihlo zonke ngayigcina ngaphakathi. So into engayenza umntwana lo wamitha
ngavele ngamphoqa ukuthi enze abortion ngoba ngangingafuni ukuthi igcine yabo indaba isiphuma ngoba kuningi okwakuzomoshakala. Ngiyazi kona ukuthi khona ziningi izinto esey'moshakele nokukhulela kwakho ongayitholi ingane zonke y'chitheka nge-reason. So umuntu obonayo uhambile wangitshela ukuthi le ngane engangithi ayikhishwe lapha iyona evalile ekuthenini wena ube nabantwana. Ngizikwazi zonke iy'tresi esengidlule kuzona nenginazo manje ngoba nje ngisanda ngcwaba wena Ngiyaxolisa sithando sami, yaze ngaphoxeka. ngiyaxolisa kakhulu Nkosi yami, ngiyaxolisa. Angazi ngingenza kanjani ukuthi ngililungise leli phuzu. Uma ucabanga umndeni wami, umndeni wakho, umndeni wethu uzosibuka kanjani kuyona yonke lento eyenzakalayo noyenzile. Uthi uma ngabe nje uqala ukwenza zonke lezi zinto suke sekuthini wena usuke ucabangeni vele ngoba phela sishadile mina nawe ngabe ngenza kuthiwa mhlampe umuntu okuthiwa ungifebele. Manje zonke nje lezi zinto osuyibalela ziyangithusa futhi angeke ngikwazi ngisho ukulala ngisho ebusuku uyicabanga angazi kwako nemehlweni ngokubheka kanjani mase sengikubona. Ngiyaxolisa kakhulu nkosikazi, ngizozama ukulungisa amaphutha ami ngoba ngize la kwa-Blaqlife TV. Inhloso yami ukuthi silungise izinto and sengishintshile, angisayena lo muntu omaziyo. Selokhu ngathola zonke leza nkinga leza ngashintsha. I've become a different person. So amaphutha ami ngiyazi ukuthi ngikwenzile, so ngifisa ukuthi ukwalungisa abe right Nkosi yami. Yilo engikufisayo, like ubhuti loya kade engihlolela uthe kumele ngifike nawe, so mina into engishayele ukuthi bengingeke ngikwazi uku-approach endlini, bengikusaba Nkosi yami. So ingakho ngigcine sengihambile ngathi angize la ka-Blaqlife TV ngizo-confess isitori sami. Mhlambe masibona umhlaba wonke mhlambe kuzoba ngconywana ngoba like sabantu siyazenza izinto ey'ningi. So nje angifuni ukuthi abanye obhuti bayigcine sebey'thola kule nkinga enginayo. So yingakho-ke sengilana-ke bandla ukuthi ngicela uxolo sithando sami. Ngiyacela bandla ukuthi nje bandla silungise izinto Nkosi yami. Ya khona ushilo la bhuti wathi amathemba asakhona, khona into ekumele siyenze ukuze zonke izinto zizoba right. Uzoyenza nobani lowo muntu? Ukuthembeka kwena suke sekukuphi mase usukwazi ukuphumulela omunye umuntu wesifazane ubushadile uyindoda eganiwe. Ngikhona ngingakaze ngize ngikwenzela ukuthi yini le engakwenzayo yona ukuze ukuthi usungazi wenza ubuhlungu okungaka ukungcwaba iy'ngane zami zontathu ngingakaze ngize ngiyibone iphefumula noma zidlala phambi kwami ngiy'dlala Ngoba ngisho sithanda sami ukuthi ngiyaxolisa. Into mawusayenza ngomthetho ungawabona amaphutha ayo, you don't realize ukuthi ekugcineni lento izokhetha ngokomthetho yabo. Manje yileyo nto-ke engishayayo ukuthi sengifike ekugcineni manje la sengazi khona ukuthi hayi cha, sekumele ngikhulume wonke amacala ami Nkosi yami, and abantwana ngiyabadinga. Kudala vele abantu bengithuka besho zonke izinto abay'shoyo, abanye bathi mina ngibulalela mina iy'ngane zami. Angikwazi ukuthi ngingaphila impilo yami yonke lo muntu osengibulalele iy'ngane ey'ntathu. Sonke lesi sikhathi uthule ngiyakhala ngizala iy'ngane esey'thule seziyidumbu sey'banda. Sonke lesi sikhathi uthi kanti wena uyazi ukuthi yingenxa yakho wena mina ngisele la ngiyakhala wena mase usubuyele ngala usebenza ngakhona kanti uyayijabulisa wena la usuke ukhona mina ngisale la ngikhala. Ayikho impilo engisazoyiqhubeka nawe angiboni. Ngiyaxolisa sithanda sami, kodwa into okufuneka uyi-understand ukuthi konke lokho ebengikwenza like bengazi ukuthi kuzosilidela la ekugcineni. Kube bengazi ukuthi kuzosilidela la ekugcineni bengingeke ngize ngikuqalelela kwakukuqalelela. Ngiyaxolisa Nkosi yami. Vele sabantu sifunda ngamaphutha, nami ngifundile ephutheni lami sithando sami. Into engaphinde futhi iphinde isenzakalele. Bengicela bandla nje ukuthi ungixolele silungise izinto and I promise ngizoba u-husband ongcono Nkosi yami, ngizethembisa Nkosi yami. Noma ngabe yini engithathayo ngizokwenza, noma ngabe yini engithathayo to be with you bandla.
Hhayi kunzima ngifuna ungashazi ukuthi uyashada kanti uzazi ukuthi uyayifaka esilingweni sodwa. Wawungayifaki isithando sami esilingweni, wangichuza kahle ukuthi nje ya ngeke ngithi mhlawumbe idimoni, ngeke ngithi usathane, ngeke ngivike ngalezi zinto. Nkosi yami ngabe ngiyigwala. Imina nje nonembeza wami nokungathembeki kwami, konke ngikubeka kumina. Konke kungokwami baby. Kodwa engifisa ukwazi Sazongithatha isikhathi nje udigesta yonke lento ngidlule kuyona. Angifuni ngisho ukukubona nje ngamehlo wami. Hawu, ngoba hlala endlini eyodwa pho kuzokwenzakalani-ke pho ngoba phela mina ngicabanga kwamanje ukusuka la ngisukuma kancane emsebenzini ngivele ngize kuwena ngithathe i-leave. Ngisho ukuthi ufike ngibheka umsakana ngiphume ngihambe ngihlale nomuntu ongibulali. Cha, kodwa konke okonekile sithando sami kulungiswa ngomlomo bandla. Bengicela bandla ukuthi sihlale sikhulume, ngizoconfess-a noma mhlambe kungithathani Nkosi yami, ngiyacela bandla ukuthi nje at least sihlale sikhulume silungise izinto. Like impilo manje ifuna engathi singaba strong. Ngicela ukuthi sibe strong bandla sobothu. Hhayi wazi wangizwisa ubuhlungu, angiyazi into enje. Ngiyaxolisa bandla, ngiyaxolisa kakhulu, kodwa-ke ngicela ukuthi ngivele ngidrive straight manje ngize kuwena sizoyikhuluma lento ngoba vele sengize ngaqala ngayikhuluma. Senginaso nesibindi sokuthi siqhubeke siyikhuluma. Ekuqaleni bengingakwazi ukuza lapha ukuthi ngize ngiqalelele kwakukhuluma nawe ekugcineni ngoba ushilo lapho wathi into ezokusiza ukuthi izinto zibe right ukukhuluma nawe iqiniso. Mase sengiqedile ukutshela iqiniso bese siyahamba-ke siza kuyena-ke azofika asigeze-ke laphaya. Then emveni kwalokho-ke zonke izinto-ke zizovuleka zizokhanya. Manje mina into engiyifisayo la nje ukuthi wena ungixolele. Ngiyazi wena ukuthi ngeke kuze kube yinto ezokwenzeka manje, kodwa kancane kancane sithando sami ngiyaxolisa nje bandla, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyafuna ukulungisa emaphuseni ami, ngicela ungixolele. Angazi. Ngenze njani-ke mina? Ngcono mina Hhayi mina fanele ahambe kulo mndeni. no, hhayi ungahambi sithando sami. Into engizoyenza manje Kumele ukuthi ube nabanye abantu besifazane. ngizopakisha iy'mpahla zami. Uma ngipakisha iy'mpahla zami ngiza kuwena like ngizosayina i-leave la emsebenzini okungcono. Lonke leli viki nje ngicela ukuthi ngiza kuwena. Ungahambi ekhaya bandla, ngicela ukufica ukhona bandla. Angazi ngizofica sekhala ingezi ngiyahamba. Ngizoza ngizokulanda kini and ngicela ungaqali ubatshela abakini ngale ndaba le until size siyilungise thina sobawu-two sibe right, then uzobe usukwazi. Ngiyacela sithando sami. Kwayilokho kwayimanje ukubona kwayibona lokho ukuthi ngabatshela abantu basekhaya. Cha, ngiyahamba. Hawu kodwa sithando sami, hawu wena awujwayele ukuba umuntu onomoya ophezulu, kodwa ngiyazi kona ngibonile bandla. Ngicela ungixolele sithando sami. Ngiyeza-ke lapho ngcono at least ngifike-ke ntambama, ngizofika ebusuku ngoba kukude la eThekwini. Sokhuluma bandla, ngicela ukukufica ngoba uma uhamba uya kini still futhi ngizofika ngizokulanda. Siyadinga ukukhuluma bandla. Kulungile kodwa angeke kuze kungishintshe ukucabanga kwami ukuthi nje lo mshado ufuna ngivele ngishiye ngiphume kubona. Kulungile kodwa bona kuze sakwazi ukuqhubeka bandla ube nami emshadweni wami. Manje ayikho into mhlawumbe engenza ngayo ukuthi kuze kukwazi ukulunga yonke into Nkosi yami. Hhayi kulungile kodwa nkosikazi ngicela ukuza-ke manje sokhuluma mase-ke sengifikile lapho kuwena-ke okungcono-ke ngoba ngiyazi ukuthi nala efonini vele ngeke kuze kube lula ukuthi uxole nanokuthi indaba usanda ukuyizwa manje indaba. Since usanda ukuyizwa indaba ngiyazi kona i-reaction yakho isaphezulu, like inhliziyo yakho nomoya wakho ukudinwa kwakho kusaphezulu sithando sami and ngiya-understand-a futhi. Kodwa-ke sofika sikhulume mhlambe-ke noma ungahamba uye kini-ke sobonana mhlambe nge-weekend engcono umoya uzobe usa-right ngoba ngiyazi ukuthi kwakhona manje ngeke uzokwazi ukungibheka. Uzongibhekelwa ubani Nkosi yami ngoba kukhulu engikwenzile engikone ngakho and ngiyaxolisa. Ngifuna ukulungisa ama-mistake ami wonke bandla, ngiyacela kakhulu baby. Kulungile kodwa mina cha ngisafuna ekhaya.
Hhayi kulungile ngizokufica-ke kodwa ekhaya-ke ngoba manje ngizopakisha. Cha, Hawu, uzoyaphi uzoya kini pho? ngikhaya. Ngizofika-ke ngizokubona-ke kodwa-ke ngizokufonela-ke mase ngingaphandle ngiyaxolisa. Hayi kulungile. Bye bye, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke Nkosi yami and ngiyafisa ukulungisa wonke ama-mistake engiwenzile. Ngiyakuthembisa ukuthi ngizoba u-husband oqotho kuloko. Ayikho into e-wrong engisazophinde ngiyenze. Ngifundile emaphutheni ami. Hayi ngiyezwa. Kulungile-ke, bye bye sithando. So how do you feel? How do you feel? Ngcono Nkosi yami ngoba ngikwazile ukukhuluma naye kona ngakukhipha kona hhayi akufani kona kona kunzima kodwa nje hhayi ngoba kukwazile ukuphuma nokuthi ngikwazile ukuyikhuluma le nto ibisingidla isikhathi eside nje kulo 3 months nje bekunzima nokuthi ngimbheke ngoba manje ngikhuluma iqiniso kuthatha bethu umuntu onesibindi kakhulu and iqiniso vele liyababa lona uma usanda ukulizwa kodwa when time goes by ngiyacabanga ukuthi uzo-accept-a ngoba umuntu esengihlale naye isikhathi eside. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe ukudina kwakhe kusawukuthi into akasanda ukuyizwa manje. Kodwa-ke ngizozama nami ukuthi-ke ngilibe ngizama ngikhulume naye ngibe umuntu ongcono. Uzwakala nomoya ophansi. Ya, uwumuntu onomoya ophansi vele umthetho wakhe-ke impela-ke. Why ungaphumela ubala umtshela ukuthi ucansi uyaluthanda kahle? Yena uyazi ukuthi ucansi ngiyalithanda yena inkinga ukuthi phela nanesimo sokuthi yena usuke kude inkinga. Oh, okay. Ya, leyo nto-ke and uma ekude-ke ngoba yena siliyembazwane thina ngoba like ngisebenzela la eThekwini. La eThekwini ngathini nakhona amantombazane maningi especially futhi uma uyindoda esebenzayo esebenza kahle futhi. So ezinye izinto ubuye uy'thole-ke so nje ya ingakho ngigcina sengila ngikhona. Uyimisele ngokuyeka kodwa ukwenza lo mdlalo odlalayo nabantwana besikole? Hhayi kona impela ever since sengibuye kuloya muntu owangitshela zonke iy'nkinga zami angiphindanga nje kona bese kuyikona sengidliwa unembeza ukuthi ngizomtshela kanjani ngoba sengilitholile-ke ithuba lokumtshela ngizoqhubeka futhi ngibe umuntu o-right empilweni. Kahle kahle nje lo 3 months nje selokhu siqalile nje nalapha e-university amantombazane angisayisondezi nje kubona kakhulu. Izinto sengizenza ngendlela e-right ngoba ngi-avoid-a kona ukuthi le nto le isingikhoste kakhulu manje ngoba manje la ngikhona ngabe ngikude kabi. Ngabe mhlawumbe nginey'ngane ey'ntathu manje ngithi ngiyacabanga nje. But unyaka uzophela and uzoqala unyaka omusha kuzokulokhu kungena iy'ngane ezintsha esikoleni and zinhle iy'ngane ziyageza lana emnyango. So uyimisele ngokuthi wenzeni ukuze ungaze ulingeke? No, phela into engizoyenza manje ukuthi mina ngistikhe kunkosikazi wami kakhulu ngoba naye usamile kancane emsebenzini. Mhlawumbe bengingathi mhlawumbe uma ngidinga ngimkhumbule aze azovakasha ngapha eThekwini ngispende isikhathi naye kakhulu. Siyabonga kakhulu kodwa ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. I just hope usizakele njengoba ukwazile ukukhuluma naye. Ya, ngisizakele kakhulu ngoba like ukukhuluma nje ukukhuluma ukukhipha iqiniso like kuba ngathi uba ne-relief somewhere like sengine-relief yokuthi ngikwazile at least ngikwazile stand up for the truth ngomthetho. Ya, ngikwazile like nje ukusukumela iqiniso ngalikhuluma kahle kahle ukusukumela iqiniso ukukhuluma iqiniso it takes real courage ngomthetho. Ngikufisela inhlanhla-ke. Ngiyabonga kakhulu bani. Niyazibonela nani babukela lapha emakhaya ukuthi akukho okudlula ukuthi ukhulume uma kukhona into esenhlizweni ekushisayo. So siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.